Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zilokhu ziqhubeke njalo nokumhambela kahle izinto gawule zakhe isiphuzo sabantwana mbili othandwa ke izinkumbi zabalandeli ngomculo wakhe ke lo onokuhlekisa phakathi. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video. Mangokuqala usijona leli khasi wamukele igama lami ngusibonga konke wakandwanda. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Sekujabule inqwaba yabathandi basiphuzo sabantwana emva kwendaba ethe zavele ukuthi ke uzolingisa okokuqala nqa kwenye yamafilimu entsha yaseNingizimu Afrika Imali Emnyama. Usiphuzo ke umenyezelwe njengomunye wabalingisi abazodlala kule filimu eqala ukuqoshwa yi-Zero to Hero Casting Agent. Uzosebenzisana ke nabanye abalingisi abake baduma noma ke abaziwayo. uNdumiso Dlamini owaduma kwiFamily Bonds kanye nakuImbewu The City bese kuba ke uMzwandile Ngwenyo wake walingisa kwiSibaya nabanye abahlukahlukene. Kanti ke usiphuzo sabantwana uthe kumjabulise kakhulu ukuthi ke ekugcineni uNkulunkulu uze wahambela ngakuye. Izinto zimlungele esemdala njengoba ke ukubeke kwacaca ukuthi nomculo wakhe umhambela kahle kakhulu. Yonke into isiphethiwe futhi ke sekulinde nje ukuthi uphumele kubantu kuphela njengoba ke bakhombise ukwajabulela amasingile athe wawadedela. Kanti ke uthi ke nendlu yakhe futhi ke ihamba kahle kakhulu njengoba ke uthi ke amalungu noma ubuholi beANC kwaZulu Natal bukwazile kumsiza ngendlu. Kanti ke futhi uthi nendlu yakhe isiyaphela. Uthi nabangani bakhe bamjabulela kakhulu ngempumelelo yakhe njengoba esemdala. Kanti ke usiphuzo kuthiwa kule film uzolingisa ngalo igama lakhe leli elika Siphuzo. Kanti ke naye imanager kaSiphuzo ithi ke sekulethwe ngisho iscript la noma iphathi le ezodlalwa uSiphuzo khona kuyona le film okukhulunywa ngayo. Kanti ke mina ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu ake ngizwe ukuthi ke kuthini ukuphawula kwakho ngalezi indaba ethe ezajabulisa abaningi. uSiphuzo ke abantu abaningi bayamthanda. Ngiyathemba ukuthi ke nale filimu ezoqoshwa babonile ukuthi ke uSiphuzo umuntu othandwa kakhulu. Ngcono ke bemsondeze eduze njengoba ke eintandokazi yabantu ukuze ke abantu bezoyithakasela kakhulu futhi ke befune ukuyibuka yona le filimu enoSiphuzo sabantwana. Kanti ke ngintathele ka YouTube sengiyaphela khona la ngithi ke ngicela ungibambe evidweni elandelayo.